Yazi la kunobulungiswa obungenzeki empilweni yakho. Lobu bulungiswa abenzeki ngenxa yakho futhi. And you become more and more powerless. Yabona lapho ekuphela khona ukucabanga kwengqondo. Yila khona umdali ethathisa umsebenzi. Kusho ukuthi i-reasoning capacity yakho nokwazi kwakho la kuphelela khona ukuthi wena uhlakaniphile, you can figure out life with your own mind. La kuphela khona ila khona umdali eqalisa khona umsebenzi, the art of surrendering. Mawucabanga wena ukuhlangana kagogo wakho nomkhulu wakho kuze kwakhe kuma wakho kuze kwakhe kubaba wakho, kuphinde kuzohlangana ubaba wakho ehlangana nomama wakho kuze kuzophuma wena, ucabanga ukuthi ayikho ipurpose kuyona yonke lento? Ayikho. Kumane kuyi-random selection nje. Lalela ngikutsheleke mina, kuhamba nge-order nange-purpose. Njengamanje leyo purpose, leyo order, leyo power yenza ukuthi bonke labantu bahlangane ikuphi pho manje? Ila kuwena, and it's constantly directing you ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Mina ngibonile ukuthi ingqondo i-dangerous. Mina ngibonile ukuthi ingqondo i-terrible master, but a very great servant engakuserve. Yabona umqondo, the mind, is the measuring tool, is constantly measuring. I-universe is constant and is immeasurable. That is why mawukholelwa kakhulu ekuphilweni impilo yakho ngomqondo wakho ukuthi yini possible, yini engekho possible, yini ezayo, yini engezi. You are trying to figure out life with your own mind. You become more and more powerless because you are measuring what is immeasurable. You are confining yourself within the box. The universe is you. And when you are using this tool, actual umqondo, to create, not to limit yourself. You are infinite, but manifesting in a finite mind. Umqondo finite. Yabona le power engikhuluma ngayo ijule kakhulu le power. Le power ijule kakhulu, le power engikhuluma ngayo eyahlanganisa ugogo wakho nomkhulu wakho. Isebenza ngepurpose. Is the infinite living mind. Leyo power ayigcinanga kubazali bakho. Ila kuwena and is constantly directing your life. Angazi noma uyayithemba yini. Yazi inenza kube nzima ukuyithemba. Yilokho ukuthi we want our lives figured out. We are not in the state of flow. Where we thina simendleleni yezimpilo zethu ngenxa yemqondo yethu. Yabona le power uma ngabe seyikhuluma, ayikhulumi ngomcabango nefear. Umqondo lo
ikhuluma lento nala ungayiboni khona indlela. Yabona ithi surrender. Be in a state of surrendering. Konke kwenzaka for the divine good. What you need to do is to surrender. Uyazi ukuthi siphazamisa ukusebenza kukaMdali ngokuthi we are constantly calculating and measuring. Bekumele ngabe sengikuphi nempilo yami. Bekumele ngabe sekwenzekalani empilweni yami. Buko bani kwenzekalani kubona. Empeleni masunaleminyaka bekumele ngabe usushadile noma usushadela. Empeleni this is what I should have this. Siyaphithizela. Asiphili, siyameasure, siyacalculate. And umuntu o constantly calculative ngempilo and comparing. Uma efika kuwena empilweni yakho uyakuthelela ngalokho, agcina sekwenza ukuthi uacte hasty. Uyakuthelela ngalokho. Yabona imoto ayazilutho ukuthi mina ngiyaphi. Wena uyimoto. A driver yi infinite living mind ekwi universe. Iyona yazi ukuthi kiwapi. Driveka. Ungayidriver kanjani imoto ibizi driver nayo ngokwayo. Ngoba yona yazi ukuthi kiwapi. Ungayidriver kanjani? Driveka. Ukuze udriveke kusho ukuthini? Phila impilo ngalesi sikhathi le njengamanje. Musukuba nenhliziyo elobizayo. Akushiya ukuthi ungafisi. Ungaphuphi. Ungabi nama desires. Kodwa ungakhohlwa ukuthi impilo yenzeka manje. And we should be grateful of what is happening currently. Stick with the process. You live your whole life waiting to live life, because every time we point okulona ujahi point elinye elizayo futhi. We are encountering what we call a hedonic treadmill, a hedonic adaptation. By the time ufika kule mpilo uyiphupha, we are already dreaming about the other one, the next life, the next milestone. Wena ngithi ubungasebenzi, unemployed, waziphupha usebenza, wakudreama lokho to the point ukuthi wangayiphila lempilo, wangayi-enjoya noma wangaba kuyona fully lempilo yokuba unemployed. Waphupha ngale yokuba employed. Namhlanje uyasebenza kodwa unelisekile. We are chasing the next thing. Do you think mawufika kuleyo nto ozofika kuyona, are you still going to be satisfied? No, you are going to encounter the hedonic adaptation. And it will feel normal. You will chase the next thing. To what extent lezi zinto oyichaseayo disturb your life to the point of you vibrating lower because awakayitholi lento oyifunayo? Be grateful.